My worst enemies abazalwane. Hayibo. My worst enemies abaholi mabamandla. They hate me. Why did they hate me? The treatment that I received from them. Ngikhumbula ngelinye ilanga kushone manje nje unkosikazi kabhuti wami. Kufika abahlobo bami babuya ku-Pietermaritzburg, abanye babuya ku-Eastern Cape. Bathi besithi masifika sibuza i-direction bethi abantu uyakwakhanye la kushonwa khona. Siyabona bafuna ukubona umuntu wesilisa linde ekhaya. Ngibona ngesikhathi eshonelwe nguma wakhe. Ungambona umuntu wesilisa ephuza noma edelenza zonke izinto zokuba abusive ngendlela esidume ngayo nje abantu besilisa. But uma ufuna ukubona umyeni wakho or your boyfriend ekhaya esikhathi ehlezi phambi kwebhokisi lama wakhe. Noma ebona ibhokisi kamakhe lingena emgodini. Abantu besilisa bayabathanda omama babo. Sanibonani, molweni, dumelang, lochani. This is TVC, Pastor's Kids, Growing with Expectations. This is Lindiwe, your host, Lindiwe Mdlalose, who is a PK. A PK that was never content, a PK that used to envy other people's life. And I was introduced into drug trafficking, travel umhlaba wonke. Then in 2012, ngaboshwa e-Argentina. Yilapho engathi uNkulunkulu, I need you to change my life. This is why we are here as TVC Pastors Kids Growing with Expectations to talk about our testimonies, our journey. Uhambo lwethu noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usikhiphe. Namhlanje, we've got a very powerful motivational speaker. Uzosithatha naye asixoxele kabanzi ngohambo lwakhe noNkulunkulu wakhe. Sawubona. Hey, finally sila. Nkosi yami. Hey, bekungelula. Bekungelula ukuthi sibe la. Nkosi. Kunini ungizama ungibekezelela. Kodwa ke finally sasekhona kubabukeli bethu emakhaya kuyintokozo kumina sisilinde ukuthi ngibe la. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela nje ukuthi uzazise usitshele futhi nange background yakho ukuthi ubani, uqhamukaphi, ukhule kanjani yebo. Ngizalelwa Northern Zululand in a small town in the rural areas. I'm the soil from the rural areas. It's a small town called Ophongolo, close to Swaziland, but it's partly of KwaZulu-Natal. I'm a Zulu boy. Above everything, I'm a God-fearing person. Kumntwana kaNkulunkulu. I accepted Christ when I was 9 years, 1989. So I grew up in that family, in the family of peace, a lovely family with my both parents, umama noBabkhanye, the late. Lovely family, lovely siblings. Umndeni wakithi one pride, umndeni wakithi une pride, and umndeni wakithi uyayithanda izinto ezinhle, umndeni wakithi umndeni o reserved ngendlela emangalisayo. We are content. Kodwa into engithanda kakhulu ngibonga ugogo, my late grandmother. She introduced me to Christ. Only if it was not my grandmother who introduced me to Christ, I don't think I should have been here. So I'm grateful to her. Nothando nje angiphalona ngingane yagogo ke mina spoiled bread ngakhuliswa ugogo. Ugogo wamayithi mayinkonzweni eThekwini Hillcrest sihambe naye ngimphathela iBhayibheli. Ugogo wayengafuni ngangithi mangingona ngenza into eziphutha angifihle ezingubeni zakhe. How much gogo loved me, you know. Gogo wayengithandazela ngo4 AM. She used to say gogo wami used to say when I was young, ngifuna mayithandaza emthandazweni wakhe wayethi nganga understand mangibuye esikoleni before ngibeke incwadi uzothandaza gogo athi ke ufuna nangu uNkululeko ngifuna afane noLabeka. Ashade noLabeka uRebecca Malope. Yes, uLabeka uRebecca Malope. Singa understand ukuthi who's this Labeka, because you know akukhona ama radio ngaleso sikhathi kwakuba khona yakhe gogo yedwa wathi ne radio kulalela kuphela yena. Kodwa nje ugogo wayethi nje ufuna ngifane noLabeka ngoba uRebecca, she was a pioneer, uRebecca, and uRebecca kwakuyena umuntu owayeletha uNkulunkulu gospel. Siyazi ngoRebecca babe khona nababo Derek Nzimande nabanye obaba umthweni, but uRebecca wayenza lento yokuthi uze uNkulunkulu ngale voice yakhe. uRebecca uphilisa abantu abaningi, uRebecca wasindisa abantu abaningi. Si product yethu sonke ukuthi uRebecca wasindisa ezintweni eziningi ngokuhlabelela kwakhe. So gogo wami ke wayemthanda uRebecca ke emthandaza imind wayengamazi nokumazi. Wayethi ke ufuna ngifane noRebecca ngidume ngifane noRebecca. I was like, what was this prayer? So gogo wami ke wayefuna ngifane noRebecca. Ngiyangimangala manje ngibuka manje today ukuthi sekuyimina lengila and the prayers kagogo wami, the seed izoqhuma manje
sesiyazana ke nabo sisi Rebecca siyayibonga kakhulu indima abayidlala. So ngikhule kanjalo nje ke, then I came to Johannesburg mase ngiqedile ekhaya. Thina linde ekhaya kithi kwakuhlushekwa kakhulu. Kwakuwumuzi nje ongekukhombe njengemizi yonke ngenxa yokuthi ipoverty yayikhona kuloya muzi. Thungizalwa ngabazali ababengafundile. Emndenini wakuthi okumndeni nje obuhlungu. Gogwethu umuntu ehleli mayithandaza nginga-understand. Wehlala ekhala mayithandaza ngenxa yobuhlungu, washonelwa ngomyeni wakhe emncane bamgwaza ngasekhaya. So kwakunikhala obuhlungu, kwaziwa nje ukulela ekhaya ikhala lobuhlungu lodwa. Kodwa khonto engangiyithanda, uyazi njalo welindi thina ekhaya kwakuvuka kunomuntu esingamazi ukuthi usongala ekhaya. Sihlale nabo khona ubhuti abadala engigcine sengimangala sesibadala ukuthi naye kwangayena isibongo sakithi loya muntu. Ngendlela ugogo wayene wisdom nothando. Lo thanda yena lo gogo wandlulisela kubazali bami, wandlulisela nakuthina ukuthi thina nisibona sigijima kangaka siza abantu emhlabeni. It's because sibuya kugogo wethu wafundisa ukuthi umnaka umuntu, ungayi ukuthi lo muntu ubuyaphi umnakekele. So ngiproduct ke kagogo, ngila ngikhona khona namhlanje as iproduct yalo yagogo owayengikhulekela ugogo Khanya. Ngakhula ke emakhaya njalo sasihamba 2 hours mase esikoleni singadlile. Sihamba singenazo nezicathulo idabukile esikoleni awudli. Mina futhi esikoleni ngangiphuma number 38 ngezikhathi zethu. Ngangaphuma nje number 1. Sasazana nje sasiba u2 kwakhona umnyisiswa kwangwenya babethu Khanyisile umaboni. Yena wayiba u39 mina ngu38. Manga yangu 39 yena mina ngizoba u39 the following year ku38. Sasilapha thina nje kusabizwa inamba ngokubiza ireport ngesikhathi sethu kumele ibizwe kweassembly. And then sasingashaya uvalo noKhanyisile la ku number 5 6 7 8 9 10. Uvalo laqala mase zithi 30. Ubona kubizwa inamba ukuthi he ekhaya ngizofike ngithini, ucabanga ubaba ngoba thina yonke into eyenza ukuthi sibe la sikhona khona. We were exposed, we still exposed eyintweni kodwa siba nalo valo ukuthi abazali bethu babezothini. Kusizile ukukhuliswa ngabazali ababili. So we so privileged lindi kuba nabazali. I always emphasize and encourage abantu abasha ukuthi uku-appreciate ukuba nomzali. Kwasisiza kakhulu thina ukuba nomama ngoba nobaba bethu ngoba wawuthi noma wenza into sesikoleni ucabanga ukuthi uma ifika kumzali izofika ithini ekhaya. But nowadays abantwana sebeyenza izinto bengasabesaba abazali babo. Ngibasaba noma sebalala namhlanje noma ngise Jamaica noma ngabe ngise England la ngisezweni engabona khona umuntu. I can do anything but ngiba nalento ukuthi kodwa uma nobaba bangathini basethuneni. So kuzothi mase ufaka 35 ifike 36 sesiyaqala sinovalo ukuthi nasobabili ukuthi he ekhaya sizothini. Sasazi ukuthi sivale report sobabili. Either ivalwa uyena report or ivalwa yimina. Sibizana 38 no 39 ke no Khanyisile even today. But let me tell you this. The same people ababe ngon last number today bango number 1 ngempilo. Hey, how great is our God. uNkulunkulu uthatha into esemuva yenze phambili. uKhanyisile the lady I'm talking about, she's a businesswoman, entrepreneur, she's doing very well ekhaya KZN. You know me. I'm a hustler, entrepreneur, media personality. So uNkulunkulu simbonile ukuthi akane ndaba nomuntu phambili. uNkulunkulu uya ngomuntu ukuthi ukuphi uNkulunkulu ashintshe itafula. Sasingo number 38 39 but today singo number 1. Umphakathi wakethu uyasihlonipha. Idolobha langakithi is so proud about our life. So I came to Johannesburg nginalento ukuthi ngifuna ukushintsha isimo sakithi. Remember I said ukuthi ekhaya kwakuhlushekwa kodwa khonto engangiyithanda ekhaya kwakuthandazwa. Ekhaya kithi kwakuthandazwa iyona into esiyaziyo esikwazi ukunqoba izimpi nezimo ke emndenini wakithi umthandazo esadabula ngawo. That's why I encourage abantwana babafundisi ukuthi babe privileged. Mina ke Lindi, to be honest with you, ngikhule ngizonda ingane zabefundisi. Hayibo. Sakwenzani? Ngikhule ngizonda ingane zabefundisi. One, ekhaya kithi ngangigqoka ibhulukwe elilodwa. Ngithi mangiyinkonzweni kuma conferences ingane zabafundisi singafundisa associate nathi. Angithi ingane zabafundisi nidla kahle, nidla nemali zabemnikelo, abafundisi siyanikela thina einkonzweni, sinikelela ababa benu, nina nizogqoka kahle, niphile kahle, thina siyafika sizoqorobha enkonzweni, senza zonke izinto zokuseva ebandleni. Nina ingane zabafundisi nifika senifika ngesonto, senisho ngama high heel enu, nisho ngama weave enu, nisho ngemlomo yenu nama makeup, nicula makuthi iculana manifika nenza nje yonke into niyahlupha, niyajola, anishaywa nina ngoba nizalwa ngabafundisi. Ingamafundisi noma ningenza ningajola la enkonzweni ngamithisa ingane ezo20 awushaya ngoba wena uzalwa ngani. Thina ke sibuye emakhaya hluphekile, abazali bethu abayizidakwa, abazali bethu ababengafundile, abazali ithina sashaya enkonzweni uzogcina uxake ukuthi
thina kusashaya kangaka but siyababonga labo bafundisi today. I don't hate them, angibazondi, basenze ukuthi sibe le product esiyibona. We are proud ukuthi sibuya kulabo bafundisi ababeshaya ngalendlela ababeshaya ngesitswebhu, ngalenduku ababeshaya ngazo ukuthi sibe lento ezo babesakha ukuthi namhlanje silento ezeyizona ziphi lezo ngane zabayifundisi. I'm always worried about them because abanye uthi mahlangana nabo mathi lengane ezalwa umfundisi kodwa baboye ngendlela ehlonipheke ngakhona. So ngiqoka le bhloko engangigqoka ke lilodwa mangifika enkonzweni ziyongihleka ke ingane ngoba ibhloko lakithi saseliayina leli lami ngithi mase ngiliayinile lilodwa econferenceini liyoshiswa iayina ayina yamalahle ke imagine. And then lithi mase lishile mhlawumbe la ngemuva or la ngaphambili komele ke ngilithungeke with different colors. Uhala obovu ohlaza uyabona. Ngithanda kodwa lento yenkolo mina ikhona into ongangicisha yona Lindi. Ungangicisha mhlawumbe emshadweni ungangimemi namcimbini mina kodwa ungangicisha enkonzweni. Ila injabulo yami khona because ngazi yona okunye angikwazi endleleni la ngafika ngathola khona uthando lokuthi enkonzweni la it's a rehab isibhedlela sami sokamoya. So uma ngifike ngishaya enkonzweni ngishaya ngabazalwane ngilimale kakhulu ukuthi ngishaye lana ngoba la kukithi la khona ngifika ngabe ngithola khona ukuthungwa ekulimaleni kwami kwasezweni. So ingane zabefundisi ke zizohlekisa ngebhloko lami ke lithi ubhloko elinye uhembe ishethi linye zingafuna ukuzi associate nami ngoba ngangibuye ekhaya elaliswele. 2 ngithanda into yenkolo, ngithandana into yenkolo ngigqoka into eyodwa. Uyayibona enkonzweni conference nje zingeke zingi-associate nami. So that's why ngithi ke ngibuyela back emuva. Ngagcina ingane zabefundisi nje ngingayi-understand futhi ngingafuni uku-associate nayo. Ngagcina ngiyizonda nje ingane zabefundisi ngoba ngangibuka ukuthi zona ayishaywa ingane zabefundisi zigila yonke imikhuba ziyathandwa thina ingane zabefundisi drive imoto zabazali bazo, ingane zabefundisi zidla ama-drugs ziyaphuza utshwala azishaywa kodwa thina sishaywa more than zona ingane zabefundisi. Mangigqokile zihlekisa ngami kodwa ngiyambonga uNkulunkulu labo bantwana namhlanje abanye babo uthi mawuhlangana nabo bangihloniphe bethi siyakwazi wawukhonza nathi uNkulunkulu wajikisa itafula. Namhlanje bona ayibona engibadabukela mangihlangana nabo ngithi lengane uyayibona. So ke ngaqhamuka ngezegoli ngathi ngala lento ethi nje ngifuna ukushintsha impilo yakithi. It happened ke ukuthi ngasebenza my first job ngisebenza restaurant eCarlton Center under the late uBaby Matlala. Sengangasebenza restaurant ngiholo 80 rand a week. Ngibuka nje umuntu kulezi insuku ocomplainayo ethi ke yena uhola u5000 kodwa ucomplain mina I was earning 80 rand a week. Kodwa la shintsha ikhala kithi. Yashintsha impilo yami. Ngahamba ngayofunda. Ngafunda ukuba umhlengi. Ngelanguage bathi umhlengazi thina ke kwanesing. Ngafunda kahle kahle ngangifuna ukwenza imedicine. Ngazama nakhona futhi ngazama nokwenza imedical technology. Ngathi mase ngiqedile ukusebenza my first job ngawasebenza eJohannesburg Hospital for 57 clinic HIV clinic. Ngasuka lapho ngayosebenza eMel Park Hospital. So I've worked in different hospitals. Boom nanglo mama sasikhonza naye wazo introduce ama pyramid scheme. Ama pyramid scheme ke la khona umuntu ufuna ukuxoxela khona indaba yokuthi kasifakeni imali ndifaka imali engaka. Ngafaka yonke imali engangiyisevile lapho khona nemali yomndeni nemali kaAunt. Yalahleka imali. Yahamba futhi ukuthandazwa. Ngoba labantu sesayifaka ukubona imali eBoxburg sasicabanga ukuthi ngabazalwane bese babe ngabazalwane kwafika kushaya ama-tongues lapha kushaya imali. Uyabona Lindi ngihlaze ngithi ebantwini into labantu besifazane nje ubokwazi ukuthi umuntu wesifazane unesibindi. Hlala ngibatshela abantu besifazane banesibindi ngoba lapha kwagcola abantu besifazane amadoda we few. Kufika kuthandazwe lapha ukuthi makuthandazwa kushaya ubaba wethu sezulwini kushana ngama-tongues okhanda raba bashanda siyishaya imali siyishiye ngamaphepha bag ethu sithemba ukuthi imali izobuya. The man was gone. The man was gone. And kwaqala kwanzima ngilokhu nginethemba lokuthi imali izobuya. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngaqala manje ngaba ne-anxiety, ngaqala ngaluza. Am I will be is gonna izobuya. Yabo nginalawo ma questions. I was forced to ngiyofuna umsebenzi eLife Always Hospital because I wanted to be the entrepreneur. And then ngawosebenza khona eLife Always Hospital bank langiganisha bangiblacklista because ngangisakhona ukukhopha nginamaloni manje maningi. Ngangisala no150 nge28 we-Brypack nokwazi ngigibele emsebenzini no longer functioning. Ngilwa nodokotela, ngilwa nocolleague bami, ngilwa nama-patient ami, ngilwa ne-management nje ngangibizwa ku-management now and then kuzobuza ukuthi khanye what happening kwenzakaleni and ngiyangiphethe isiza
sometimes ngiphethe nomese kubo ku-management abelungu babe maphezu kwamadesk namatafula I mean mase ngifikile because bengang-understand ngifisa ungathi ungagwaza wonke umuntu because of i-depression ngendlela yayisengihlasele ngakhona. And then laqala-ke ibhenki la ngithathela imoto eWoodmead. Ngaba nethemba lokuthi futhi izobuya the following kuba ngikhiphe endlini. Ngiyakwazi uLindi mina ukuthi ufike la khona esikhathini la khona ngangicabanga ukuthi mangiphethe ispoon ngasithengisa ispoon mhlawumbe singangenza ukuthi ngibuyise imali ngangifisa. And then ngaqala kuleyo season nje leyo sengihlala kubangani ngihlale kulo ngani ngihlale kulo I remember khona la khona engangahlala nabanye abazalwane ngathi ngihlele eRostenville bengisukele ngoba sebezwe situation yami sengihlezi khona labazalwane ngafika namhlanje ngafika day bangixosha ngo2 AM ekuseni sengaye ngalala eMTN taxi rank eGoli ngewinter njalo mangibona umuntu oserank noma ngibona umuntu olele estradini oyiphara ngokwe language yamanje ngiyangibuza ubuhlungu ngithi ngake ngafika le situation. Abanye ngiyazi baphuma emakhaya kukuhle kumnandi ngenxa ngafuna ukubekeza nongafuna ukulalela impilo yabo yagcina estradini, but not all of them abalela lapha estradini. If you can go and sit with them and understand, abanye baxoshwe emakhaya because bashonelwa ngabazali bahlukunyezwa our stepmother no stepfather, abanye babona ukuthi impilo inzima kungcono ngiyemgaqweni. Ngifike kule khala abazalwane bathi ngizohlala endlini yabo and then until ngirecover. Uma sesihlezi ke la endlini kuyathandaza nje lihle khala labazalwane sikhonza nabo kuhle baphila kamnandi, they driving beautiful cars nomuzi wabo muhle ngaleso sikhathi, well respected people. Uma sihlezi ke endlini yabo first day kuyathandazwa, the second day ngiyavuka phela masibuya kudliwe nje kahle isapha etafuleni kumnandi kuthi ngo-8 ngangilala ke ekamereni nomfana wakhona and then kuthi nje ngabo past 11-12 sekulelwe endlini athi nje umoya ongcwele umfana khona ulele fast asleep. Kusho ukuthi imoya la ekhaya uyayazi lesilwana abanaso kule khaya mina sizobona umuntu omusha ukuthi who is this, angibikwanga kule khaya. Kwakufanele mhlawumbe ngibike kuleli khaya ukuthi kunalomuntu onje kulesilwana ukuze singangigijimisi singangihlukumezi. Athi nje uNkulunkulu nomoya ongcwele awubheke phezulu ngilele ngifast asleep, kodwa athi nje ebuthongweni bami awuvula amehlo ubheke phezulu. Uma ngithi inyoka imisi ikhanda kanje ivule umlomo wayo wonke ubhekise ngakwini ngazinyo. I had to ngibiza uJesu khona la ngilwa nale nyoka. Uvuleke umnyango manje ngizama ukulwa amabhakhe ngifuna ukubaleka ila inyoka. I was kicked out kulo yamuze ebusuku because ngibabonela into yawo. Even today labo bazalwane they even scared mabehlangana nami. I remember sebengixoshele ebusuku khona omama engakubizela bona, I can mention their name ukuthi they can testify ukuthi mabezongilanda eMTN ngibatshela ukuthi sengixoshwe kulela khaya ngibaxoshele for one and this and that. And then it happened ke ukuthi one day ngithi ngiyihambela ngilanga e-shopping center ngihlangane nabo. Uyazi ukuthi manje mabengibona e-shopping center e-mall e-shop le kwaphuma bona babaleka bebona mina because ngababonela isimo into yabo, ngibabona into yabo isimo sabo sesaphela sebadabukisa manje sibahamba ngishona ngamateksi impilo yakhona ebhlungu. I'm not sure if they're still alive. Kodwa ke ngizama ukukuchazela ukuthi into ye-rejection ingakulandela izikisa ngisethuneni la ufika khona lokho ekulandele njalo. Kunamazwi engakhula ayengilandele ekhaya ngihlale ngizwa engisho lamazwi, kodwa sengirealize manje ukuthi okay lawa ngamazwi rejection. Ngakhula ngazi ukuthi mina ngilolu hlobo lwengane nje, ngilolu hlobo lwengane engathandeki, ngilengane ukuthi mayenzela izinto even in a family kufanele kujump makufika kimi kwenzelwe abalandelayo. So lento ngagcina sengiyembatha sengiyazi ukuthi okay mina ngilolu hlobo. Remember I told you ukuthi ngangifika enkonzweni ingane zasenkonzweni azifuna ukuze-associate nami because I'm a rejected person who was told, who grew up, who was named ukuthi ulolu hlobo lwengane lunje. So yonke indawo la ngifika khona lento ye-rejection ihambe ingilandele. I-rejection ke ngiyifunde ngento yodwa Lindi nababukele emakhaya. I-rejection ifika kuqala in the breakthrough before kufika wena uthi apply uthi uyofika ufuna into ye-tender noma uyofuna into yesikole noma uyofuna into ye-breakthrough, it can be umsebenzi, it can be anything. I-rejection sekufikile yona. I-rejection ufika yembatha ibe usizi kuwe, uyabanukela abantu. I've been in that situation nginga-understand ukuthi God, where did I went wrong because I'm serving you and ngiya-understand, ngiyakhonza, ngiyakholwa uNkulunkulu. But nansi lento yale rejection
iyangilandela because wakunala mazwi engatshelwa wona ngikhula ngikhuluma ngifika ngikhula nje kunalento yokuzazi ukuthi I'm a rejected person in everything of my life. Ayikho into eza kimi uzugcina ikhuluma futhi olindi lento ukuthi ke mina ezami izinto azizi kalula and ubona ukuthi the manifestation le yesitha nakaSathane uSathane sithatha credit over your life ukuthi ke ukhuluma lezo zinto. So then ke ibhekela ngithathela imoto la ngithathela indlu and ngahlala kubazalwane bangixosha ngaphinde ngaya kwabanye abazalwane nakhona futhi bethi ngizorent imali I think ngaleso sikhathi kwaku 1500 ku backroom yakhona. I remember ukuthi in 3 days bathi ngasaqhubeki nalo 1000 ngukhokhe month end bacela ukuthi ngiphume endlini yabo. Ngiqashile eGoli ngihlalile eGoli endaweni eziningi bayazi abantu endaweni engihlale kuzona abanye bangafakazi ukuthi ngahlala emakhaya abo ngangifika abantu ngibanukele. Ngifike namhlanje ngibona hlobo lo muntu ngigcine sengesaba nokuyikhaya lo muntu ngithi ngoba sengiyazazi ukuthi ngilolu hlobo lomuntu ofike ngathandeki. Ingilandelileke lento ye rejection Lindi yangilandela ngisho nasemsebenzini esengikuwo uthola ukuthi abanye bafike bekhokhelwe 5000 mina ngifike ngikhokhelwe 1000. Uze ukuthi abanye batreat balaliswe eromini elithini mina kuthiwa ngizolalela ekhaya lomama thizeni or kababa thizeni. Ngihamba nalento ye rejection benzelwa abantu izinto mina ngingenzeni ngizothi ubani unikezwe imillion mina akanginikezanga. Ihamba lento ingilandela even in a family uze ukuthi hayi family bekuhlangene bekwenziwa izinto zenziwa ngale ndlela kodwa wena ube usadline izinto zingilandela. I-danger ye rejection empilweni yakho uhamba ubanukela abantu ugcina usuyembatha igcina sekuyingubo yakho lento i-rejection imbi ngale ndlela ukuthi ngisho emshadweni ngathi mawufika khona uthi uyangena nje emshadweni indoda nje ik-divorce nje in 3 days of your honeymoon. I was talking to this couple uthi ke sathi nje siku honeymoon nathi indoda no longer I don't no longer feel you. Beqeda ukushada but in 3 days yini ulandelwa i-rejection. I-rejection ingozi. Bangenzelwa bonke abantu abanye ade bahambele kahle emsebenzini abantu banikeza ama promotion wena uzuyibuza ukuthi kungani mina kanti ilento rejection abantu abaningi they are dying early and they find themselves depressed baze behambe beyinyangeni abantu abaningi khona into engiyifundile kubabukela emakhaya uzubona abantu kulezi insuku bagcina behamba ukuthi bagibela izimoto ngeimoto beye eMpumalanga beye kwaMhlaba yalingana wo Eastern Cape umuntu yenyangeni uma ifika inyanga nje vele uzokhala ukuthi izinto zakhe ayihamba kahle emsebenzini abantu bathola ama promotion nakawathola kanti inyanga izovela nje kuhlanganisa amaphepha nje ihlanganisa into engekho ikunikeza into emnyama ithi hamba ogeza kusukela amathunzi amnyama onawo ayi ukuthi awuna amathunzi amnyama ayi ukuthi unamathunzi amnyama une spirit se rejection but uhambe waye emntwini o wrong ngenxa unga understand ukuthi who are you. I always advise people especially ama PKs as well because they're suffering through that. Sit down wenze introspection and find i-identity yakho kuqala. Kwi-identity yakho la kuzophuma khona ukuthi mina I was a rejected person. Uzozuyibona wena inyangeni inyanga ufika inikeza idle imali yakho ikuthatha 20000 izokunisebenzisa zingalunga izinto zibe worse because you didn't break the spirit se rejection in your life. So it happened ke ukuthi after sengilahlekelwe yonke into ngihambe ngihlala emakhaya and then I even find myself la nga-attempt khona suicide kabili because ngase ngibona kahle ukuthi impilo mina ayingithandi naba abazali bashonile nabafowethu bahambile yini into enhle mina engayikhuluma la emhlabeni and family I'm being admired as a strong person not knowing ukuthi I'm not a giant as well, I'm not a tiger and ngilimele nami ngiyakhala but ngifuna abantu engizokhala kubo. Sometimes I talk to my friends ngibatshela is my current situation ukuthi ngibhekana bavele bethi kuzolunga. I hate that word elithi kuzolunga. I hate futhi umuntu ozokumotivate nomuntu ozokuthandazela ngesikhathi ubhekene nesimo. Ngifuna umuntu we-action ne-solution uma umuntu ebhekene nesimo. Ngeke ngikutshela ukuthi anginakudla wena bese sithandaza ukuthi uzoprovide. Ngicela ukudla manje uma ngithi ngifuna ukusubmit i-CV uthi kuzolunga nginikeze imali manje. That's why I find myself distancing from people who such people ngoba ngiyambalekela umuntu ongeyona i-solution nomuntu ongilalelayo but enga-act. So that was my situation. Unkululeko he's a motivational speaker today. Unkululeko uyi-mental health advocate in a country. I'm an ambassador international against depression and suicide. In all what has happened in my life, God has done wondrous things. He has paid me in double. Joel 2:25, which I'm the God of restoration.
ngibuyisa iminyaka, I don't care noma ngabe lahleka kangakanani, but mina ngiyabuyisa. I don't care what you're suffering currently. I don't care as a PK what people have said about your life. I don't care ngama mistake owenzile, but uJoel 2:25 mina can testify kuwona ukuthi uthi ngizobuyisa konke okulahlekile in your life. I've seen that. Ngingasena moto ngihamba ngamateksi ngiyomotivator, ngithenjisiwe ukuthi ngizonikezwa 3,000 as a speaker, ngafakwa ama billboard, kuma poster, kwalindelwa abantu, umfundisi azi ukuthi kuze umuntu amuze ku TV uzonginiza 3,000. Aneleze umfundisi ukuthi ngihamba ngeteksi awukhathi 2,000 anginikeze 1,000 rand. I've been in a situation as a speaker la khona kuthiweke ngikhulume nabantu kwaGqikazi College kwaNongoma, kugcwele abantu benikela, abantu bethola amandla kaNkulunkulu deliverance ngesituation yami, ngibaxelela ngetestimony yami engendlula kuyona, kuvele ngishaya ngo God bless you mangiphuma. Kunikelela uKeyboard player, kunikelela abantu beSaudi, kunikelela bonke, kunikelela umfana wama-dreads oKeyboard player, kunikelela usisi wesound ohluphile, usisi wesound obeyiworshipper, kunikelela wonke umuntu, mama uClinana nabantu be-catering, kodwa mina the main guest speaker kuthiwe God bless you. Usibusile babukhanyi. Ngizodrive u635 kilometers kwaNongoma to Johannesburg. Ngidrive ngendlela koMajuba and I'm asking God, did you really call me to do what I'm doing? Why can't I go back to my career la engafunda khona? But along the way uNkulunkulu bamuhle ngoba uyahambe baveza abantu abazokhokhela in double of what that we are supposed to be paid. I've been in a situation la khona I will travel to every state as a guest speaker. Athi umfundisi imali izolandela. Baba usebenzile. Ngiseza namanje. I've been in Nelspruit la khona nganikelelwa ngama pillowcase, ama continental pillows. Ngiyawunyenya nalo ma pillowcase namanje endlini egarage. Inkonzo kusetshenzwe kugcwele futhi ngangibona mangikhuluma lapha phambili ngithi yabona 10,000 ngizophuma nawo la. Avele umfundisi athi ngicela ngiyomlinda egarage. Wathi umuntu nje ngicela ngiyomlinda egarage, ngime egarage ngibone kushaya u5, kushaya u6 umfundisi abuyi. Hayibo. Nginikelelwe ngama continental pillow, nisho njalo ngithi lama pillow amakhulu. Angiwafuna ukulala kuona manje endlini because ngimavela vezinkani nokuzonda. Many times la khona mina ngeke ngazama ukuyibulala, ngayibulaliswa ngabazalwane. The abuse ngiyithole kubona. Nkosi yami. Danezweni. My worst enemies abazalwane. Hayibo. My worst enemies abaholi mabamandla. They hate me. Why did they hate me? The treatment that I received from them. uNkulunkulu ngikhiphela ukuthi mina angisave abantu, and i-platform abe ngithola enkonzweni and being well respected, but same thing enkonzweni I find myself being ill-treated. Hlukumezeke. Angigqoki njengoba ngigqokile la, ngigqoka God bless you. Gqoka imali mangene shop angifiki ngene nje ngithi garage. Hallelujah, engine garage ngicela uthele i-full tank sengiyoshumayela eAgape Church eSwaziland. Uma ngene garage i-petrol attendant first thing ngicela ushaya i-full tank yo diesel. Ngihamba nge-BM. Mangiyonikela inkosi ngigqoka yonke, but abazalwane mangithi ke are the enemies. I-treatment engiyithole kubona la khona ngithe mangifika endlini ngayibuza ngathi uNkulunkulu ngcono ngiyibulale man. Hayibo Nkosi yami. Ngiphatha kanje. Few people engibazi kahle abangitreate ngale ndlela ngaze ngamangala mina ngathi but ke uNkulunkulu muhleke kuzo zonke izimo esendlule kuzona. Silokhu simfunde njalo ngoba usuku nosuku siyamfunda uNkulunkulu. I'm an award winner. I've been awarded awards, you know. Ngwaqoqa South Africa, waqoqa Africa, ngwalanda ngaphandle. I'm one of the well-respected speakers who got invited. And I find myself so busy. Nami ngimangala ukuthi uNkulunkulu ngifika kanjani nasengibhizi khona. uNkulunkulu ubhadala le minyaka nobuhlungu nekhathi esendlule kuzona. 2013 I was involved in a car accident. La sengiqala ngithi khona izinto seqala ukuba right empilweni. I remember ngase ngihamba ngegets, ngihamba no-anti wami sishonelwe umfundisi wami, my spiritual father wasekhaya ubaba SG Sithole. Siyadrive no-anti ngithaka ngikhaphe semngcwabeni. Uma uqeda ukwenza yonke le mess yokushonelwa ekhaya, kushona abafowethu nayo yonke into, kanti ispirit sokufa sasifuna mina.
because I'm a fighter. Can you just take us through leso simo, spirit sokufa, so shuthi ekhaya sokwenzakale whatever yenzakalile, as you are taking us through indaba yakho ye-accident? I wanted you to You know, that. ukushona ekhaya kwavalwa ngehlahla. Siyakwazi thina njengefamily la khona sasicelela ukhiye komamncane ekhaya ngezansi, sasicelela khona ukhiye ngoba kungasena umuntu ozoba sekhaya. Kwakuyikhaya lanabantu. Waphela umndeni wakithi siyewubuka. Beze bethi abantu mangihlangana nabo kanti ekhaya kini kwangena ini. Ngikhumbula ngelinye ilanga kushone manje nje unkosikazi kabhuti wami. Kufika abahlobo bami babuya ko-Pietermaritzburg, abanye babuya ko-Eastern Cape. Bathi besithi masifika sibuza i-direction bethi abantu uyakwakhanye la kushonwa khona. Sekuyistop sakithi leso esesaziwa ngaso. Akusekhona ukuthi kwakhanye la kubo kwaNkululeko noma kwabani, kodwa kwakhanye la ekushona khona. Ngizigcina ekhaya kithi zingekho izinto ezinhle esikhuluma ngazo, kodwa kuba nalokho. Uyazi sometimes ngangigcina sengesaba noma ngitshena abantu eGoli kancane kancane sengekhaya sekushone unkosikazi kabhuti wami, sekushona umfowethu. Begcina bebuzana abantu bethi chu kanti ekhaya kini ngene ini. Thina siyakwazi as a family ukuthi singcwabe kusasa, singcwabe phinde kusasa sisaxoxa lokho amabhodo singawabuyisela nomakhelwane itende sekuthiwa sekuhamba ubani. Sekudinga manje sigijime sekushona umama, sekushona la kugcina livalo ikhaya lakithi. Saphila ke kulobo buhlungu. Ukhona umbukelo ngibukele njengamanje ozothi, how do you deal with that pain of mourning after you lost everyone? The truth is, the normal mourning, as a clinical advisor, as a medical, as a mental health advocate, it's take 3 years. Amaphutha esiwenzile ke nje thina einkonzweni, sithe umuntu mayikhala ngoba eshonele sathi ke umuntu angakhali. I always tell people ukukhala it's a healing process. Mina I used to cry ngikhala ngiseteksini, I used to cry ngisendlini. I used to cry ngise-restaurant. I've got friends that I can tell ukuthi there were times la khona engaphela khona emzimbeni ngingakhona ukudla mangicabanga ebusuku, uNkulunkulu, where did I went wrong? Why lento yenzeka kangaka emndenini wakithi? Nasi lesibongo sawakhanye siduma kabi kangaka, saduma ngokufa nokuthi sidume ngezinto ezinhle. So abazalwane bayayithanda ke lento. I remember khona wake wathi kumina ungakhala, ukhala uyasihlolela. Esho ngoba yena akaze fela umama. And I said to that person, I wish one day ngifike mhla sekushona uma wakhe ngimuza ukuthi manje ekhala usukhalelani ngoba phela mina usuthi ngangihlola. Ngiyangibona abantu besilisa, yabona mafuna ukubona umuntu wesilisa linde ekhala. Ngibona ngesikhathi eshonelwe nguma wakhe. Ungambona umuntu wesilisa ephuza noma edelele enza zonke izinto zokuba abusive ngendlela esidume ngayo thina abantu besilisa. But uma ufuna ukubona umyeni wakho or your boyfriend ekhala, ngesikhathi ehlezi phambi kwebhokisi kama wakhe, noma ebona ibhokisi kama wakhe lingena emgodini, abantu besilisa bayabathanda omama babo. Ukhala umuntu wesilisa uyeka ngisho nokuperforma. So I want to encourage amadoda asibukele ekhaya ukuthi especially partner beni mawumbona umyeni wakho noma ngabe uboyfriend wakho unale anxiety ngafter shonelo, lo muntu lo he's in a mourning process. Bafethu asikhaleni. So I've been in that situation where ngaphelela umndeni wakithi, sabona kahle ukuthi hayi cha lento ingathi, kodwa uNkulunkulu namhlanje ngiyamfunda ukuthi kwakuyiclass kwakumele siliphase. Ngiyakwazi ukurelate nomuntu oshonelwe Lindi. If when you happen to lose your mother or your father, I'll be the first person to jump. Ngizohlala duze kwakho ngikutshele ngama stages akhona ukuthi kuba khona stage se-denial, kuba ne-stage se-anger, kuba ne-stage sokureceive the news ukuthi uma kushonile. Iyadlala for 3 years ukuthi at this time kwakungena locingo, at this time ngangithatha umama ngimise emakhazeni, at this time wangena ibhokisi ngolesihlanu. Lindi ngiyakwazi ukubona ibhokisi lomzali lingene bengathi liyadlala, sesihlezi libona ngathi uma uhamba ngempela futhi ngathi uyadlala. Ngiyakwazi ukubona ibhokisi lomzali wakho oweza ngaye emhlabeni lingena on Friday, lingene unga-understand uma wakho lo. I remember ngiye emakhazeni emotuary ngiyombuza, ngibuza uma wema usithi you lo lelela ushiye nobani. So I know ipain yokuthi manibuya emathuneni kuvele kunethi imvula, khona le mvula evele inethe eyayisikhalisa kakhulu with my siblings, sithi ngempela uma uyanethwa, ngempela ubaba uyanethwa kanjani, sifisa ukuthi ngathi singayobambathisa sibaneze umbrella. They were gone. Kuba khona isikhathi la befika khona nangamaphupho, umuza umphupha kungathi usela eduze kwakho, athi umzali uthi ngibe ngimzwile uma ama-anxiety, i-depression, kungena ne-anger. Umuntu uma ekhuluma ngomzali wakhe bengathi niyakuchomela, kanti ukhuluma nje general kusamakazi. Wena ngoba unalobuhlungu bokuthi ngeke ngafelwa ngomzali. Bafethu ngiyacela man,
emakhaya nina nisenabo abazali asiba respecteni abazali bethu sibathande. They can be so educated or not, but mthanda umzali wakho, mthanda umzali wakho, umhloniphe. Akekho omunye ofunda umthole. I wish abazali bami ngabe saphila ngibabonise babone sometimes nekuthi mangihamba nge-airline traveling 18 hours ngiya international ngithi I wish mangabe ngimtshelile nobaba ukuthi look, this is me. Uma ngiyokhuluma eAmerica ngiyokhuluma nabantu engingabazi, ngifeel ukuthi uma ngathi ngam-update ngisehotela sengiyokhuluma uma ngilanda ama-award, ngisho ukuthi abazali bami so bafowethu ngiyan-encourage akungabi nomzali ozodevelopa ushukela because of you. Angabi nomzali ozoba ne-cancer, onesifo samathambo, nesifo se-anxiety, depression because of you. Udla ama-drugs, udla idakamizwa. Kunomzali okhalayo mangabe kuqhuma isibhamu sangumakhelwane kuphela ukudla kuyena acabanga ukuthi engabe usibusisa ukuphi. Muthanda umzali wakho, umhloniphe, uye yedwa. Leli gama likamzali angeke uphinde ulithole. Namhlanje sesihambe sithi makonke umuntu sihlangana endleleni ngoba sizama ukuvala leya gap yokuthi ngake ngahanjelwa ngabantu engangibathanda nami emhlabeni. I never choose ungabi nabazali. So ke bafowethu bahlonipheni abazali. Yo, ayi Nkosi yami waze wakhuluma wabhekisisa. Ngiyathemba emakhaya sifundile namhlanje. Sifunda okuningi ukuthi ungathi mhlawumbe makunesimo esinivelelayo ekhaya njengoba sekashilo ubhuti Nkululeko ukuthi hey ukufa kwabahaqa kwafika endlini kwaze kwavalwa ngehlahla endlini wavala umuzi. Ungathi ke wena hleze khona leso simo enihlangabezene nasekhaya ubone ngathi uNkulunkulu akekho. Nangu namhlanje he is a living testimony ukuthi uNkulunkulu umbonile nakuleso simo esibhlungu, but uNkulunkulu sewuNkulunkulu empilweni yakhe and uSoNkulunkulu ovala lobabhlungu, ovula iminyango la ivalwe khona. Thank you for watching. We really appreciate your support. And guys, if you really want me to come to your school talks, if you want me to come and speak there, School Talk, Masontweni Guma organization, you can book me. The information is on the screen. And please, guys, do not forget to like and subscribe. Hawu Nkosi yami mhlobo wami yazi ukuhlala nje kanje ngimamela ukhuluma ngazi ukuthi singahlala ilanga lonke because truly speaking you are a true motivational speaker. So ubuso sathinta nje indaba yanga 2013 yengozi ukuthi wahlangabezana ne-accident. Azange usayiqedelela ke leyo ndaba. Attacks comes again. La khona sengitshela ukuthi hayi manje sengiqala ukurecover. Sewuhambela umndeni wami, sengiqala manje ukuba right ukuze ngikwazi ukurecover njengendoda. Siya driver no auntie siphuma eJoburg siya oPhongolo kwaZulu. La ngizalwa khona. Uma sendlula nje Carnival City iToll Gate siqeda ukukhokha. Kube ne voice engathi ikhuluma la ku dashboard, ingathi ikhuluma our side ithi pray now. There is a spirit of death in your car. Asifuni futhi lo muntu ohamba naye. Sifuna wena. Pray now. Mina mabethi abantu uNkulunkulu akakhulumi, ngiyamazi uNkulunkulu uyakhuluma. Angimazi ngonjani uNkulunkulu othi usebhasini kufa abantu ukhona wena ebhasini kuze kwenzeke ingozi ukhona ngoba uyakhuluma uNkulunkulu. Ukuthi sithi masingena emabhasini silibele ukukhuluma indaba size siyofika eMloto, siyophuma noMloto siyongena ePhulukwane, siyongena eThekwini. Akunesikhathi sokuthandaza useteksini, especially uma umuntu oxhumene uNkulunkulu nomoya. Ake nje ube nesikhathi sokuthandaza. Awukwazi umndeni wakhe uhlaseleka kungena igebengu ukhona wena ngoba wena ungumvikeli, wena uyiphoyisa elingephathanga isibhamu, elingaphathanga i-alarm, elingaphathanga ukhiye. Uma ukhona wena fanele utshelwe izinto noma ulele in your deep sleep ukuthi uyathandaza nawe. uNkulunkulu ke wakhuluma kumina wathi ke asithandaze. We prayed no aunt. Sakhuleka no aunt, sakhuleka, you know, uma usahamba nami futhi basenkinga noba usingathandaza sofike eThekwini. Ngiyakholwa kakhulu emandleni nomthandazo. Sathandaza no aunt sifike eToll Gate. I remember it's a first toll gate mawungena eMpumalanga, and then ku N17 I think iDavon. Sathandaza lapho ngithandaza nangama-tongues. Ngithi mangiphelele ukusho antalale ngithole ngisathandaza. Ngikhokhela intombazane lapha eToll Gate ngiyathandaza. Siqhubeka sithema approach nje ilokhuza iTrichard. Wawusakhiwa lo mgoqo seTrichard omkhulu, kunomgodo omkhulu sekwakhake nedamu khona lapho. Kunomgodo omkhulu from eSekunda uzojona N17 kuyibridge elikhulu ephezulu bese bayindlela ephansi lapha phansi nomgodo wawukhanda uyayisakhandwa leyo ndlela. Siqeda ukuthandaza no aunt la khona sithi amen. Athi umoya ongcwele angidlala ingoma kaJudith Sephuma noBenjamin Dube
umfundisi ethi, oh, give thanks unto the Lord, his mercies endures forever. I played that song immediately mangiqeda ukudlala nengoma sino aunt. Ngiyayibona le moto ihamba ngala kamina ngaka left kulane, ngiku fast lane iyasivumela. Kunalo solid lane ekhona la emhlophe. So it's a busy road and umgwaqo wakhona uyagijima, uyashelela kunalo, uyabona nje sivumelekile ukugijima ngijahe ukolekelela emndenini kamfundisi wami lo wandlula emhlabeni baba Sithole. And then uma ngiyibona le moto ngiyayibona ukuthi hayi it's imoto estate le, ubuka number plate yesiphoyisa. Kodwa umuntu akhona ngathi usefonini lo ephoyisa. When I was about ukuthi ngimendlule, wavele lo baba lo wemoto wathetha left, right, I mean, wazongena kwilini yami ejike biyela back to Johannesburg. Khona imoto eqhamuka eBhetali ezize eJohannesburg kulomgwaqo le yanobhizi, nathi sibheke ezantsi. Ngayishaya le moto ngangena kuyena lo wephoyisa, and then i-truck elale ngilandela ngemuva la kwa engine lazogibela emotweni yami. Sishayana ngeimoto eziqhamuka ezantsi eBhetali, zishaye lo lephoyisa shaye sase roller sonke sayongena phakathi emgodini. Ngikhuluma mina into eyubufakazi ngamaphoyisa eyifile laseMpumalanga ongayithola khona eSekhunda osisakhile obafaka udofakazi. Sathi masihlezi lapho isandla sami njoba nesibona sinje, I was not born like this. Sasihlezi kanje, imoto ibuye yonke kimi ihlezi la kumina. Unyawo lo lokwa right lolu. Abantu abaningi baye bengibona ngihamba ngathi ngiyabhampa, ngathi ngiyachoma. I was not born like this. Ngifaka insimbi esuke la yophuma unyaweni. Lwajike kanje unyawo lami ithambo ngilibuka. Imoto ihlezi kumina la phezulu. U-anti imdabule yamdabula la u-anti igazi ligcwele lemotweni. Ngizama ukukhuluma ngithi ngifuna ukujika yena, ngizama u-anti nje ebheke phansi kanje ngithi ngifuna ukukhuluma naye, anti akakhona ungiphendula. Enhlizweni yami ngithi ngambulala u-anti. Kwakhona intombazane yomlungu yafika lapho kwaku-Amanda owayesilandela owaba ubufakazi bamthakwazi ukuchaza konke ukuthi kwenzakaleni. Iphoyisa was at wrong. Lalisefonini iphoyisa. Lajika iphoyisa lingaphindela ngemuva. Liyachaza iphoyisa lithi la receive a call from a station kwathiwa akajike kune emergency. Kwenzika iphutha umuntu naye. Wangabe sa check aqala ukuthi akunamoto yini, ajika aphindele emuva kuqala. Angimblame kuphoyisa futhi angimzondo uphoyisa. Nginento ethi kwakwakhiwa mina kwakufanele kwenzeke le yanto kodwa yenzeke ngephoyisa. Kunezinye ikhathi uNkulunkulu uyasihlalisa, uNkulunkulu uyasihlanganisa etoilet, sifuna ukwenza unumber 1. Masifike etoilet sipressekile, kanti uNkulunkulu ufuna nje sibe neconnection. uNkulunkulu uyasihlanganisa emathuneni, uNkulunkulu uyasihlanganisa emshadweni. Yonke into kuNkulunkulu iba na purpose ngoba kunezinto kufanele sizifunde, kunezinto abafanele beyifunde kimi, kunezinto abafanele beyifunde kuwo. uNkulunkulu akakuhlanganisi nomuntu kungena reason. It's one of my prayer. So God made it through ukuthi lento yengozi yenzeke. Ngiyaphambili ngizokutshela udaba ukuthi why ngisho kanjena. Uzothi umuntu kanjani iphoyisa la negligence vela amaphoyisa a driver kanjena kanje. Don't blame the phoyisa. Mina ngibonga uNkulunkulu ukuthi wangenza ngikwazi ukurenew faith yami ngaleso simo se-accident la ngangitshela khona ngiphinde ngihambe. Sengaka helicopter umzimba wami ungasakwazi ukukhuluma ngisidumbu ngingakwazi nokuzenzela ngenxa yengozi. I remember ngi-admithiwe esibhedlela sengitsheliwe ukuthi unyawo lakhe kune infection. Ngithi mangithi ngizama ukukhuluma ngakhumbula kuleyo accident leyo, ngithi mangithi ngizama ukukhuluma igazi libuye lithi liphume, ngithi ngizama ukukhuluma ngizwa ukuthi kwakunabantu ababe-2 ababelwa ngempilo yami isaka lela ama-orange. Lo munye uyalibona isaka lama-orange kuba nale ntambo, lo munye uyayidonsa le ntambo, lo munye uyayibuyisela le ntambo. There were 2 people fighting my life. Ngizwa ukuthi lo oyidonsayo uma ekayidonsa lento yami izobe somzimba kuvele kuphele ngami. Lo munye uyayifighter back ukuthi lento ibuyele. Uma 2 people were fighting for me, I think it was God and the devil, angikho sure. And then ngathathwa ngayise esibhedlela, ngithi mangithi ngiyambiza uJesu kuleyo ngozi leyo, ngizwa labantu abawuthubala mangithi nje igasi libuye lithi, ngithi nje ngizama ukumbiza uJesu ngoba ngesikhathi ungabe kumbiza uJesu uzophelisa igama. Uma uthe nje uyezwa ubuke ezulwini athumele ingelosi akutakule in a situation, ungamdoubt uNkulunkulu nanoma ngabe isiphi isimo osekukhona usuke khona uNkulunkulu. I've experienced that. Ngahlala esibhedlela, I remember uDoctor owayeIndia, umngani wami lo dokotela wabiza umndeni watshela abangani wathi angeke asaphinda ahambe because of infection nokulimala kwakhe nesikhathi ashake ngaso ehlezi lapha engozini yemoto kuzo ampute unyawo lwakhe.
if ampute unyawo lwakhe either ngoba ushaye kakhulu nakuspine uzohamba nge-wheelchair la imoto ehlale kakhulu kuyena esifubeni amathuba ukuthi aphinde akhulume awesekho ukuthi ni decide nje ukuthi niyasign i-consent yokuthi niyomamukele njalo. Ngiyakhumbula ukuthi ngathatha ipeni ngacela ipeni ngathi ngicela ukubhala something ngoba ngangakwazi ukukhuluma ngifakwe ama-area lomzimba wonke ngihlezi lapha esibhedlela wayethi unesi mayisondela kimi ngangikhale ngakafiki unesi etheza nje ngikhaliswe yipain ngathi ngicela ukubhala something ngicela ukuyikhuluma ngabhala imessage ethi mina Nkululeko Khanyi I will talk and I will walk not ukuthi ngisho lento as a second njengoba ngisho wangithatha ama-minute 30 minutes kumile la kulindwe mina ukuthi ngifuna ukukhuluma but angikwazi ukukhuluma balindile ngibhala mangibhala u-M kamina ngiphinde ngikhathale ngimi phinde ngibhala u-I phinde ngikhathale ngiphumule ngibuye ngithathe strength ngaze ngayibhala message ngathi I will talk and I will walk the world is waiting for my testimony lawo ipeni wathi uSathane uyakuthanda ukubuka wena ngoba njalo uSathane uyathanda uhleze ekhuluma kaningi ukuthi wena ufuna ukubukwa zibuku njani look at your situation zibuku usunje uzohamba ngo-wheelchair ungeke uphinde ukhulume ngathi I'll walk and I'll talk ngaphuma esibhedlela today I'm talking today I'm walking I drive myself udoctor lo wayekhola inkolo engengiyisho ukuthi yipha ikholo kwabiza ukuthi aphenduka athi ngibona umuntu olele ngoba ngamtshela udokotela ngathi udokotela ubona bakho abantu be-experience abangenela esibhedlela abangene with my same situation but ngene omunye umuntu namhlanje I encourage the viewers at home ukuthi noma ngabe udokotela bakutshenile ukuthi une cancer you above cancer noma butshela udokotela ukuthi usugar diabetic insuku zokuphila sezincane you can fight you can live longer noma ngabe utsheniwe ekhaya kini ezumuntu omusha ukuthi wena ngeke uzushade angeke udrive kini ekhaya kini kuyafiwa kini abafiki na 50 speak life over your life iBhayibheli lithi the power of death and the power of life iselimini yini izinto ezikhulumayo ngolimi lwakho akukhuluma usesibhedlela akukhuluma kulelo jele kulona ukuthi ngizophuma la ejele and mangiphuma ejele ngiyoshintsha impilo yami ngifuna ukutestify abantu bangibona ukuthi ngangiwumoni kodwa ngimbonile uNkulunkulu asijekisa isimo sami ngangiwusol namhlanje nguPaul I want to encourage wonke umuntu obukele le show ukuthi noma ngabe yisiphi isimo usurightwe off emphakathini usutsheniwe ekhaya kini usadlaniwe utsheniwe ngabangani bakho utsheniwe nawe usiyazazi vele ukuthi vele usiyoba nje empilweni yakho speak life and act in your faith uNkulunkulu uyakwazi act khona today I'm talking today I'm a businessman today I'm a well respected man in Africa in South Africa globally because ngama emazwini ukuthi okungenzeki kuLuke 1:37 kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka today I'm talking today I drive myself today I'm a speaker a well busy spoken speaker as inviter all over because I'm sharing my testimony ukuthi okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka hey Nkosi yami ay nangempela okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka ngiyathemba ukuthi nakuwe mlaleli ekhaya mbukeli leso simo esikuhluphayo uyasukuma namhlanje nje obuzwa uBhuti Khanyi asho ukuthi uNkulunkulu umenzeleni bese kubhaliwe ukuthi angeke asaphinda akhulume ngeke asaphinda ahambe but look at him ubhizi namhlanje itestimony uNkulunkulu yamsebenzisa sesiye emaphethelweni wohlelo lethu mhlobami ngizothanda nje ukuthi hey ngike ngibuze ngoba ngiyabona ilife ngathi uNkulunkulu ukuhambele kakhulu uyashayina ngezwe nje ukuthi uhlala koMhlanga Rocks uhlala koSentini yayikuningi ubhizi nje uyahamba uyathora wena ama holidays up and down mhlobami ake usho ke Nkosi yami ngoba sezwa nje ukuthi last year kule galadini wayenza ngoba yayisezingeni eliphezulu sezwa ukuthi hayi kunalo minister lo Nkosi yami lapho angithi manje indaba ya-trend angithi indaba kaminister ngingayivali ngoba ngangilifisa lethuba because ngangizwa left and right kukhulunywa ukuthi hey kunalo minister of finance okhona okufinanceayo because bebakhuluma nangeGaladina on its own ukuthi beyikwenye level bathi ngisho nala uhlala khona ayiyabonakala ukuthi khona okuhambayo
So ngoba sowulana ke mhloba asike vele sisale yabona ungenelela ke silungisa ngoba kuthiwa nje kunalo minister nje hayi cha bathi uphethe kahle mhloba. Angazi ngisifika kanjani babukele emakhaya indaba kaminister. The truth is there's this Samaritan, there's this humble soul owabelievela kumina. Ngicela ukumbiza ngohumble soul. At first mayezwa with the initiative ethi ungazibulali awareness campaign, wafike wathanda lo mbono, wakholela kakhulu kule vision, wasekholela kakhulu kumina. Lokho nikushoyo ukuthi uminister ongifinanceayo, uminister ngeke ngabona netrend e-social media ethi bafuna ukwazi uKhanye nominister bazwile kune video trendayo ukuthi uKhanye nominister ehotela bekukhalwa ziphenduka. Angazi ke leyo ekhulunywayo yami nominister ukuthi yena muphi lo minister, kodwa nje kuningi abanye bathi lo minister ungithengela imoto. It's true, yes. The humble soul, the Samaritan, wafike wabelievela kakhulu kuthina, wabelievela kakhulu kumina, and waba make sure ukuthi ngihamba ngemoto esestandardini. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu. It has taken years ukuthi kube nomuntu ofike wabelievela kumina. Abantu abaningi bebe acta ngathi bayakholela kumina. Ufike wa challenge uhulumeni, ufike wa challenge abefundisi, wafike wa challenge ngisho umndeni, wafike wakholela kumina wathi uKhanye he deserve ukuthi abe well taken in terms of i-mental health yakhe qala before eyokhuluma nabantu. Yena qala fanele make sure ukuthi uhlala endlini evikelekile, secured, uhamba ngemoto evikelekile. So ngiyabonga kuyena kakhulu. Angeke ngihlale kakhulu ke kuminister ngoba ngiyabona nababukeli sebefuna ukwazi ngalo minister. Ngiyabona nala studio sekugcwele abantu bafuna ukuzokwazi ngalo minister ukuthi ubani lo minister, humble soul minister, into engayisho nje Gugulusana humble soul minister, uSamaritan minister. Ngiyabonga kakhulu kuyena. iGaladina was sponsored by yena uminister, humble soul minister lowo. Ngizwile ubukhuluma ngo3.5 million, I think so. Ukuthi la ngangizothiwa kuyatrenda but uvuka kanjani esithubeni le yaGaladina wonke umuntu bathi i-standard lalelani. I wanna encourage people na this year i-standard sakhona kama levels. Ngo-August i-standard sakhona ama levels akhona. Ungazibulali Galadina. Siyacela abantu be-fundraise and siyacela abantu bephe ngomningi. We're going to announce my social media ethu, the sooner the better. I-standard sinilethela ama-international speakers ke this year. Sinilethela abantu ababuya ngaphandle izinga lakhona. Ngingakakhohlwa Lindi, ngingakaphuma platform yakho. I just want to invite people this coming Saturday laphayana eJimmiston under ibandla lika baba nomama uDr Ngcobo ihashe lemhlophe. Si invite all people basekuruleni eGauteng. I'll be the guest speaker khona. Myself, ubaba uThwala, ubaba uNgcobo, kukhona nabaculi abahlukahlukene. It's free mahala eJimmiston. Siyacela abantu abaphume ngo9 ekseni. Ama details ngizowashiya kuma social media platform. Sicela wonke umuntu aphume so encourage abantu. Le story nizwa la nizoyithola live laphayana kuma Ngcobo nobaba Ngcobo ihashe lemhlophe eJimmiston. Sotha abantu abaphile, abantu bengayibulali. Eka minister ke ngiyabona nifuna uminister nonke. Nathi ndaba kufuna kuminister. Bafuna ukwazi ubani lo minister. Humble soul minister, Samaritan minister. Yes, umuntu very humble kodwa ubonakala ngemsebenzi. Into engiyithandela yena uminister, humble soul minister lo, umuntu o reserved, ongafuni ukuduma kodwa imisebenzi yakhe ifunda la kimi. Ifunda la kimi. Yes, ifunda la kumina, not kumina kuphela. Kodwa nje umuntu othe ngizosiza abantu ngeqiniso. Sibonile somabhizinisi bahlala nezimali zabo. Salamba sihlala nabo. Bathi sebesenzele basikhumbuza ukuthi sinenzele. Abakhumbuza nabantu bakulezi insuku, but that man is the man of his word. Uhumble minister engikhuluma ngaye osindiswa uNkulunkulu. Hayi siyabonga kakhulu. Thank you so much kuye ke uhumble minister. Ukuthi asinakekelele ubhuti wethu, ubhuti uKhanye osebenza kakhulu, one organization elwisana nokuthi abantu bangayibulali. Uthi ubhuti Khanye uNkulunkulu usekhona kuleso simo okuso mawungayibulali ngoba uNkulunkulu unecebe elihle ngawe. Sesivala ke mhlobami ngicela ukuthi uzosho ukuthi utholakalaphi kubalalele emakhaya, kubabukeli bazokuthola phi mabakufuna. All your social media uzozisho ke ama handles wakho. Lindy, thank you so much. I really appreciate for this opportunity that you gave me for this great interview.
He's such an inspiration to you as well, to the world. And thank you to the team yonke enisebenza ngayo la ku-studio senu. And nababukeli bethu-ke emakhaya, nababukeli-ke bale show, engicela ukuthi abantu abaqhubeke bayibuke. Nomphakathi siyabonga abantu abasasebenzisa, ugovernment, corporate, siyabonga abantu abasang-invite ukwenza ama-wellness ey'nkonzweni. Siyabonga nakubona. Sibonga nje abantu abasenzisa emphakathini ama-activities ukuthi they also still believe in me ukuthi I can be the empower to come and empower people. Uma benza ama-event bengicabanga, sicela abantu abaqhubeke basibhuke kuma-social media uNkululeko ngingwakwaKhanyi, and then Facebook, TikTok, Instagram and LinkedIn uthi nje Nkululeko Khanyi. Ama-bookings ami athi-ke 083 504 1781, 083 504 1781. uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anibusise, nihambe ngesizotha, nohloniphe umhlaba, nizethembe ey'ntweni zonke enizenzayo, nazi ukuthi uNkulunkulu unamandla, ukhona kuleso simo obhekene naso. Ungavumi ungcwatshwa ubuhlungu nezimo ebhekene nazo. Uma uNkulunkulu enzela mina njengoKhanyi, wenzela noLindi, nawe angakwenzela ekhaya. Bamba umphetho, umethembe esimeni sakho, ukhona in a situation. Ungazibulali. Kungabi nestate sakulonyaka ka-2024 2025 sabantu ababaliwa bayibulele kanye nawe uzibulele, kanti isibusiso sakho sesemnyango. You are a solution emndenini nasemphakathini wakini. Wow. Thank you so much, Khanyi. May the Lord continue to increase you. uNkulunkulu akuphakamise kakhulu, akusebenzise. Siyabonga ukuba nawe namhlanje kubabukele emakhaya. Thank you so much ukuthi nihlale nathi. Please do not forget to like and subscribe. Follow us to TVC, Pastors Kids Growing with Expectation. May the Lord continue to bless you. May He continue to increase you with your families. We love you. Bye.